Awuncese enhliziyo yami waba nebhadi lokuphila emzimbeni onezinkinga. Ngike ngikhalele zonke izitho zomzimba wami ngithi naba nebhadi kulomzimba okunyanyeke kungenazathu esiphathekayo. Abanye-ke bathi ukuthi ixhifi uma besibona azikho izathu ey'phathekayo zokusinyanya kwabo. Awumehlo wami uma ngingakhuluma ngawo kukangaka ukubona okunye ukushalazela. Kuningi okunye kusagaywa emakhosombeni, mhlampe nakho usazokubona uma usaphila lo mzimba. Ingqondo yami nawe, umlomo wami manisebenzisane ngokubambisana, ngicabanga ukuthi ngiyoba nokuthula noma zinginetha ngiyokwazi ukwamukela. Umlomo wami ubophawulo okuyikona kona, usebenzisane nengqondo yami ukuze ngiyoba nokuthula empilweni yami. Kanjalo nawe zinyawo zami, liselude uhambo ncese, ngingumhambi mina kulo mhlaba. Nakwembulele bekwendleleni iyojombwa nguwe.